sasinyakaza somphina ekhohlongeleyo. Siyabonga abazalwane thina esihamagatsho okuyibona wona esisekhona la njengoNyanga yophela. Endlendlela ayilulanga. Basela abanye endleleni akujabulisi. Asikho la banakho singamaqhawe mhlawumbe basikhuleka kakhulu. Kepha basemvinini okubona wona. Uyasuka lapho uza kuSamuel. Nangu uGoliath ethuka bakaNkulunkulu. Siyathuka usuku nosuku. Abanye bethu baze bagive up. Bahlule lokho kuthuka. Inkinga ibone ngaphezulu kwamandla. Abona ukukholo nasemsebenzini. Bazalwane ngiyathuthumela namhlanje. Khona lento ekhona phakathi. Ethi lonyaka uqalile. Thema usufezwe. Akhuluma amakhosi. Ufundise lokho ehleli emakhosini eli. Athi Nkosi, kanti wena ukhona la ngikhona kukhona engikushobe ngiyalalela. Bazovala ngencwadi emnandi. Vala umnyaka. Vala umnyaka. Ngiyakhumbula osola abazalwane ungakangeni ezweni. Ngicela ukubingelela umama wami ngoba nami umntwana kaNkulunkulu. Athi ngisehambela ngathola imfahla yokuthi ngithole lensindiso. Njobe bethu umfundisi. Yini le ngayithola? Yini ngayithola? Yasicabanga lapho engiphuma khona. Ingaba ngilutho namhlanje. But ngalento angayithola sengiyitholile lenhlonipho ehamba nabantwana bakhe. Ngumuntu namhlanje ngangemuntu ngalesi sikhathi. Wayeseke ngusisa ngesekela lami ungamcela. Kona kuyona iphathi engiyeze ngibamsukile bathi namhlanje Nkosi ngoba lo nyaka khonto uyiqhumile kuyona lo nyaka usuyaphela. Awusumise bambona bangamazi mhlawumbe abanye abamazi nami ngakho sikazi bazalwane. Bazalwane izipho zonke ihamba nokuvala umnyaka. Kepha kwesikhathi uyitshethe umnyaka uvalile kanti umnyaka uvalile kahle. Kunespace esisele. Ngase ngithi lo nyaka uqala ngizovala umnyaka. Khona engifuna ukwenza mina naye. Ngithi Nkosi mina nawe face to face lo nyaka. Angizutshela umuntu kepha ngizovala umnyaka. Kanti ngempela uzothi usuphela umnyaka athi umfundisi vala umnyaka. Elithi vala umnyaka. Lesusala naye nobabili. Besumtshela inkinga zakho nazo. Besuyasolve yena. Namhlanje bazalwane ngizosemonitha ngawo amakhosi. Namhlanje usho ukuthi Inkosi khona efuna ukuyenza ngamakhosi lo nyaka. Sekuzoba kwena ukuthi mawuqala loya lento esivale ngayo amakhosi esho uthatha i decision. Bazalwane khona lento emnandi sasiyenza safunda nale genge efundayo abanye babo bebeyenza. Yokukopela esikoleni. Lento ukopela ihlukene igabe eziningi. And ifuna itechnique netechnology sezingene phezulu. Ngoba kumele the time uthisha eflathele bhekale bese yawenza umlimo. The time ephindwa kwesuphelele uhlala straight. Aphinda bhekele uphinde and khona go guarantee ikopeleni abesimama. Nindlela bazalwane because bona banezithuba eziningi zokuthola amathuba okopela. Abafana siyakopela but okwethu uthanda imanzinyana ngoba fanele ubhale ephepheni. Abesimame baphamisa ama-uniform abhale konke la aphinde abhale ngalama arts bese phinde phatha nethishu yokuzisula thina madoda sipha thishu yokuyisula masijulu aphinde abhale thishu ngathi uvulela ukuthi uyayisula kanti yakopela uthi uyacabanga i-answer bheka phansi eyihlikihla kanti usephelile ukama-answer. Ayikasibusise bazalwane.
kwaningi zabantu ezilala ebusuku ngo-12 zifunde zistadisha engakwazi ukopela ehluleka ukopela ifuna ukuthola umvuzo wayo ngokweqiniso. Wena ukopela ucheck uhlakaniphe ngabalenga imfundo so yona isilimo notadisha ulindele ukuthola umvuzo. Abantu akwezwa kuthiwa ingane ekopela iyashawa number 1. Akaze bazalwa never show number 1 umuntu okopela. Nansi la ikhona. Ake siyifunde kumakhosi esibili kumakhosi oqala chapter 3. Amakhosi oqala chapter 3 verse 5. Egibeon uJehova wabonakala kuSolomoni ngephupho ebusuku. uNkulunkulu wathi, "Cela lokho othanda ukuba ngikunike khona." Oh, what a luck. Akukho uSolomoni abekopela khona. Konke bekwenza ngeqiniso phambi kwamehlo kaJehova. Until safika isikhathi lapho kuthiwa khona cela lokho othanda ukuthi ngikunike khona. Akulona ithuba kaNombane. And leli ithuba abaningi abakuthoni ngaphakathi endlini kaJehova because ukukopela kuningi. Oh Nkosi. Ibandla kaJehova liwa kangaka nje liphelelwa amandla kangaka nje because liyakopela. Ake ukuzokhoza uJehova ngoba kusuka kuyena ngaphakathi. Ayikho into ayizwile la ngaphakathi. Kepha wenzela umakhelwane, wenzela umngwani wakhe. Babunga naye uyawa kanye naye. Mayike wazothiwa umamcela useyekile NCC asakhozo athi nama ngisake umamcela uyekile ukhonzakho. Akamazi bamcela ulinyazwe yini NCC. Dlala ukopela. Ukhuluma kaJehova akuthatha serious. Uzothola kanjani umvuzo? Uzofika kanjani Jehova ngephupho athi shona othanda ukwekunike khona. Siyakhoza siyaqhubeka hamba ubalisa indlela yonke uNkulunkulu lapho uNkulunkulu ungiflathelile. But awubheki ukuthi una ubhalele emathangeni wena ubhalele uthisha. Because singena nawo lamaphepha azohlala nawo phansi. Because njoba silana sizolalela ukukhuluma kaThisha. Jesus is the teacher. Amen. When the time goes on in the days we are, uzomnika ama-test. Cela uze ngwenzele lokho ucelayo. Verse 11. Wathi uNkulunkulu kuye, ngokuba ucele leyo nto ungazicelelanga izinsuku eziningi, ungazicelelanga namfuyo, ungacelanga futhi ukufa kwezitha zakho, uzicelele ukwahlukanisa lokho okuzwayo ekwahlulelweni. Kanti celele ndoda. Waseqala futhi nje sebala izinto engayicelanga. Usethi ngokuba ucelanga ukubulawa kwezitha zakho ngoba ucelanga imfuyo eningi. Kanti uthisha unjani une-trick futhi. Uzongibuza ukuthi ayicele noma yini engiyithandayo but kunezinto futhi ayigadile ukuthi ngingayiceli. Angithi ukunika i-test uthi ulana uze kanje obulana. Ofika ngephupho athi cela ndoda nami ngwenze lokho ocelayo. Uthi baba khasi ngiyahlupheka ngicela unginikeze imali. Shayiceleni. Kade ngikhulekela imoto ngiyithula. Uyakuthi ke kube namandla ukuthi uwenza ama-repairs ayo izofa fast. Cela ungiphe imali. Ade ngicela kade ngiyikhulekela imali Jehova. Ngithi Nkosi awungenze nje into. Ngithi nje mhlawumbe mangiscratchile iphepha lelotho, mhlawumbe ngithole ilotho. Akwenzeki ngithi kanti uNkulunkulu kwesinkoza isikhathi. Because ngicela the wrong thing.
Uyazi mangiyithola le mali angizukuba strong enough ukuthi ngikwazi ukuyiphatha. Ngizokuyeka lokukhola lokho manje ngiyithola le mali. Because uthisha obona flathela ukuthi iclass inkophela kanjani. Ubona ukwakho ukuthi ufika la uyasekthela uyona lento iyona. Akafana lo seclassini othi mayibheka le kwazi ukopela lo sithi masithi akopela usebone lo ready. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Sibele verse 7. Manje Jehova uNkulunkulu wami ubekile inceku yakho inkosi esikhondleni sika Davide ubaba. Ngingumntwana omncane nje angikwazi nokungena nokuphuma. Awu esidomo esibekwe sinkosi esikhatsini nathi. Wisdom lomuntu uthakaza ungena nokuphuma ukuthi chaza uthini. Ushuni ezindlela akazi lutho foko. Uyithola kanjani le position yokuthi akuthwakatela kuthanda abaphatha ukuthi umuntu obehlambela ubekwazi ukuhamba endleleni zika Jehova. Ubezazi uSolomon ukuthi uhlakaniphile. But ngokuthembeka kuNkulunkulu uyazi ukuthi into ekwazi ukuba namandla okugada yonke into anayo ukuthi umndeni ugadwa kanjani, imali igadwa kanjani, abantu abasondelana bathanda kanjani, ukuhlakanipha. Amen. Solomon uzocela ukuhlakanipha. Maliqhubeka lithi uJehova sembalelile sethi ngoba ucelanga zonke lezi ezinye izinto. Bayisevele ngigixabeza ngakho konke nangacelanga. Just ngoba ucela ukuhlakanipha. Nkosi, ngipha ukuhlakanipha phambi kwakho. Kuze ngikwazi ukukhonza ngeqiniso because ngeke ngibe umzalwane oqotho nginganakho ukuhlakanipha. Ngeke ngikwazi ukugada umndeni wami ngingenakho ukuhlakanipha. Lithi unkosikazi oyisiwu. Khona lithi khona unkosikazi oyisiwu. Yebhidlizi indlu yakhe. Amen. Ngokuhlakanipha kanakho. Ukuthi ayi maintain ngendlela okuyiyona yona. Amen. Hlakanipha. Amen. And uzosinika leli thuba. Owethu ukuthi sihlale kuye uzofika ngephupho sele athi cela ngwenzele lokho okufunayo. Amen. Bazalwane namhlanje mawusibuka sifana nabantu ababukisayo, sifana nabantu abaqhosha abayitshelayo, asilutho bazalwane. Kodwa ngamandla akhe siletho sibona sizona namhlanje. Ngangayitshela ukuthi ngiyobe ngibe nomndeni ofana nalona enginawo. Ukuba ngizange ngithole ithuba lokuyimukela lenkosi ngithi Jesu Kristu uyinkosi empilweni yami uyabusa kuyona. And not ukuthi yinto okwazi ukuyenza isuku step by step as ekhuluma uEliya vala umnyango ezikhuluma izwi lakhe ulithathe ezuthishe ekhuluma ezefika ama test. Amen. Lizofika ithuba. Cela kuze ngikunike lokho ucelayo. Bazalwane nathi siyazi sinabazali. Ingane vele iqhamuke kweni siqonda straight. Izoshintsha eyifuna. Awuvamisile ukuyenza the same time. Kodwa ingane ivamise ukuqhamuka ikhekhela intaba. Ithi baba wazi wangihle namhlanje. Baba ngiyakuthanda baba. Usho wena qala uthi cela ufunani ntombazane kaBaba. Cela abafana kaBaba ufunani. Because ayiqondanga straight iqale qala yafuna indlela ukuthi izongena kanjani kodwa thina sikwazi ukusifende naNkulunkulu sivele siqonde straight sithi inkosi sifuna ukuthi ifaka kwenza lokho enyangeni sengihlulekile sengihambile. Amen. Umuntu nomuntu bazalwane ekwenza namhlanje sithemba ukuthi izowenza umsebenzi ehlizweni zethu. Yeah. uGoliath umile uyasimemeza usuku nosuku. Hey, usiyami. And la kulethi indawo besikhuluma nomama. uGoliath bahlulile abaningi intambi yasebenza eNtshongweni. Yeah. Basilengisa abantwana babantu. Yeah.
uGoliath umile. Jesus. uDavid bonakale umfana kakhulu. Amen. Thina kodwa sihamba noDavid sizomuyisa lo Goliath. Akukho namunye oyoendapha lapha sibe sihlulwa uGoliath. Ngoba uDavid uhamba naye. Ebeshincekazi ethi walicontrol nje not ukuthi uDavid wacontrol ichuthi loshaya ibunzi lika Goliath, kepha uJehova wacontrol ichi. Cela uDavid uGoliath engeke eduzalwa ethi qhelu akulula lento ayimani ukuzoshaya isiphungu somuntu efihle ngenthi but uJehova sebenzisencane engeke ukuthi inkinga ibeke phansi. Bazalwane, ngicela inkosi inibusise. Busise nezilalo. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga.